ungagcinwa ngokuchwethwa bese kuphela kanjalo kuba bazi ukuthi ayinkonzo imnandi. Then what we want ukuthi what have you learned? Oh amen bathandekayo. Ngiyacela nje sibukisane to the base scripture yala ekhaya ye theme yenkonzo. Oh amen bathandekayo. Ngiyacela ophethe iBhayibheli lesizulu bese ngikhuthaza lokho bathandekayo. Whoever that got an English version ngifuna sikwazi angithi manje njoba sekwi conference we need to worship God with an understanding. It is dangerous for someone to be part of the church that ongakaze udla umbono of the church. Kulula kuye ukuthi engayeka noma yini because akanayi understanding ukuthi sibizelweni la. So number 2 ngeke sikwazi sisinele ukuthi singaqoqa abantu abangaka sizodlala ngabo nje. Amen bathandekayo. So mesihlangana nabo edrobheni we must be able to trace back ukuthi what have you learned? Sikhulumeni sixoxeni lapha ya. Oh amen bathandekayo. Hence ngithi I'm not a preacher. Namhlanje I'm going to be a teacher. I'm going to ask questions to the church, to the youth. Amen bathandekayo. So that sizo understand ukuthi why are we here? Nikhona bathandekayo. Ngiyacela nivule amaBhayibheli enu, nivule amafoni enu, nivule iBase scripture la ekhaya. Chapter number 119 verse number 9. Uthembu la ekhaya ngiyacela engifundele the same scripture but in an NIV version. Whoever they got an NIV version, ngiyacela angithi bazalwane sibi conference. Amen. Bishop ngiyacela ukuthi sibi conference. We are here to equip them. So that maybe phuma ngaphandle behlangabezana nama challenges bazi ukuthi where is the stand with them. Amen. Ngiyacela nini ngifundela abathandekayo. Uphethe lesizulu. Yes. Bese kuba enough. Ngicela ngifuna angithi bazalwane sesontweni ngifuna awucela uyifunde sisinele on Zulu version. Verse 9 bazalwane. Insizwa iya kuyihlanza kanjani indlela yayo na? Number 1, insizwa ingayihlanza kanjani indlela yayo. Now kufuneka yenze sense lento le. So does the Bible speak about the man? Insizwa. Sho ngamanye amazwi kukhulunywa ngobani labathandekayo. Mesifuna ukushumayela sicacisekile. Kukhulunywa nezinsizwa. So now uyabona ukuthi ke in a Zulu version sesingalimala. Because sesingaba nomngcele ukuthi this scripture was based on men. Ukhona ophethe lesingisi bathandekayo. Yes. Verse 9. How can a young person? Now I sense the differentiation ke manje la. The Zulu version ithi insizwa. So now in an English version ithi how can a young person? Now ngifuna ke sisondeleke bathandekayo. So singabe stereotype when it comes to the weight. Amen. Izwi lapha ebandleni Bishop ngeke ngabuzwa ingane yami ithi Daddy khona izwi in the Bible elithi uMaria wayebekelwe uJoseph. But biblically they were not married. So now ingelosi izotshela icherry yomuntu ukuthi wena uzokhulela. That's a biblical scripture. Uma siyibuka ngesizulu lithi iBhayibheli babe ngashadile kodwa babebekelwe babemiselwe. So now ngamanye amazwi isizulu asisho ukuthi they were engaged. So but uma siya in an English version ingelosi imifika kuJosepha ithi your wife Maria will conceive. So bese iphuthuma ngale sithi your husband Joseph. So now seniyabona ukubaluleka differentiate kwabahluzi beBhayibheli. Because now iBhayibheli lithi insizwa ingayihlanza kanjani indlela yakhe. But la kufunda khona uBishop ithi how can a young man, how can a young someone nikhona bathandekayo. Ngithe ngifuna sikhonze uNkulunkulu with an understanding of the gospel. Kuhlukuxhuma. But emva kokugxuma then what next? Kuhlukuchwechwa. But emva kokuchwechwa what next? Because impilo abafana mebekushela ngaphandle akukhulunywa ngorabashanta. There must be a reality. Kwazi ukuthi what is your stand?
So now uma sizothi kumnandi izandla phezulu ingane zethu sizomitha mihla namalanga because we didn't give them a weapon to overcome isitha ngaphandle. Oh amen bazalwane. I always say ukuthi akekho umuntu osindisiwe omithayo akekho. Umuntu osindisiwe uthi umithi hayi akekho bathandekayo. Umuntu nje mewamitha iworshiper sesiyazi njengebandla ukuthi akaze eqala ukukholwa. Ngoba umuntu osindisiwe uyalazi izwi. So uma kufika ama challenges kubiza ukuthi where is your stand with God? Sibona lapho ukuthi lo muntu usindisiwe uyakwazi ukomelela. Kodwa uma umuntu angadlanga izwi ubona lapho ukuthi lo kulula kuye ukuthi bekunephathi kunamapicture ngaphandle nawo seyaphuza because siyabona ukuthi akasindisiwe. La engikhonza khona ngivalile mina lento yokuthi abanye bayathwala. Hey khona abazana abathwalayo no funeka ungitshela ukuthi ubani lo mfundisi lo othi uyathwala ngiye kuye njengomthiyane ngombeka izandla. So now uyabona ukuthi iprinciple ithi iBhayibheli lapha lingashongo khona lutho thula nawe. Amen. Thula na ngoba uzoboshwa ngelilanga uthi hayi abanye ebahambile bakamhlabi yalingana sizothi wo because thina uNkulunkulu simkhonza siyisobha abazalwane uNkulunkulu nje abantu abasha ufuna ukumkhonza usobho ungabanjwa amadlingozi. Praise the Lord. Siyacela Bishop usifundela Bishop. Verse 1. Yes. Verse 9, bazalwane. How can a young person stay on the path of purity? By living according to your word. Amen. Funda isizulu sakho ke ntombi. Now mfuna abathandekayo sizwe lento because now English is a communication language. Amen. So now if we don't preach in English, they will miss the gist of the gospel. Amen. We must bathandeka ngiya-understand khona abavangeli la. Yebo kuhle emva kalokho uzowathi. Amen. Yabona manje Bishop, we are preaching to the generation eyofika ifaka ikepisi ibhekisele ingane endlini yesonto. Ethi what's up mfundisi what's up? Uthi yini na? Ethi where is in the word? Where is in the word? Because sibafundise uba ngcwele isikhathi esikuso. Isikhathi esikuso sofika nje umfana egqokela isikhindi ehlale ngaphakathi ebhala u4 enikela u10,000. So uyabona ukuthi if izwi is not a substance sizoba nenkinga emfana yakhunyula ikepisi bese umfana igeneration yowayile. So umfundisi ongafunda ukufunda izwi igeneration yowayile. Why this? Uzothini? Ngekhathi zethu sasingayenzi thina lento le ecovenant. Ayihambi la khona ecovenant la. Amen bathandekayo. I want the youth ngifuna umuntu ekhonze with a clear understanding. That is angithi manje these things are not built on them. So that is why kulula nje yena meqomela lapha indiyeke uqoma lapha indiyeke uqomela ayikho into em-based. Kunento kunesisho sika William Shakespeare ethi if you've got nothing to do you sustain what you're doing because you don't have a direction. Ingakho sihlotha sema nama counseling njalo nje. Hayi uyangishaya ubaba. Saphinda futhi na phela 2 months uyangishaya ubaba. Shiya lento ekushayayo. Because wena ukuyela ibhola. Ngelila umuntu songcwaba ngalento yakho le. Songcwaba uvikela ivangeli. Hayi ngeke ngikwazi ukudivorce mina. Njalo baba uyofika egqoke amadimasi athi bemuka usaba ukudivorce. Kuyophuma ithuna la because ingqondo yakho awikhonza usoba. Because anything that is spiritual killing you, stay away from that. Stay away from. If umfundisi wakhe engakukhulisi kwelikamoya, then what a use? Adding numbers ungezoyo ezulwini. What a use? Because iBhayibheli iprinciple ayikho in. Lithi iBhayibheli konke kuyodlula. Umhlabeleli lo mase kunama challenges uthi umbhali uyalithulisa ihubo. So uma lingekho izwi sekuthula nehubo lo muntu yobuye esirogweni. Nikhona bathandekayo. Yaqala sifunde the 2 Corinthians chapter number 5 verse number 17. Sisofunda ka 30:10 bazalwane.
Because this is a conference. A conference, conference must make sense. So how a young man can keep and control his path? How? Number one, you must understand. Okay, again ngiphendule lo mbuzo. Uthi umbhali ngokuqaphela. So ngamanye amazwi, as a young person, you must be very cautious. In everything, you must be very cautious. The minute umuntu omusha wa lose focus eqapheleni, he falls into a devil's trap. He falls into a devil's trap because he or she is failing to understand the ways of the Lord. Uma ayiphelele lento mekuthiwa ngokuqaphela izwi. How do you qaphela the word? It is not complete. So uyabona ukuthi ifilm inhle, but there is more into it. Mekuthiwa qaphela izwi, then what is the word? Uqashelwa why kufanele uqashelwe izwi? Nikhona bathandekayo. Nisesekhona. Ngishilo ngathi ngizobhola ngathi manje mina angivuthi. Amen bathandekayo. Abantu uBishop uyazi mekuthiwa kufanele kuvuthwe. Akuyaphela izingane bengeke ihlale la. Ngoba bengishumayela ngempela. Abayazi abathandekayo. Khona setholile bazalwane. 2 Corinthians chapter number 5 verse number 17. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. Okay, bathandekayo. So now, how do we understand siqaphela kanjani maqondana noNkulunkulu? Hallelujah. So now kufanele wazi ukuthi why are you on earth? Once you lose the purpose of something, ukinga usudwanguzela. Umuntu omusha nje kufanele ebe bold and understand ukuthi kahle why I am, despite ukuthi uzaleke kanjani but usukhona ke, why are you here? Abanye la abasindisiwe but they are here to honor the invite because unele umngani wabo. So they've got a valid reason. Why are you here? So same thing applies here. Ukuthi uma usubhekene noNkulunkulu, then you must find yourself ukuthi uNkulunkulu ngoba sengiyabona naku sengithi 25, naku sengithi 30, naku sengithi 35. What? Why I'm here? So now, la kufunda khona uBishop uthi when umuntu ekuKristu uba yisidalwa esisha. So now kufanele uunderstand ukuthi despite of the age, uma umukela uJesu nje namhlanje uba yisidalwa esisha. Yeah, bese ethini okulandela abathandekayo. The old has gone. So in mindset yokuqala le kumuntu omusha ukuthi you know what? Despite of what I have done in my journey, kodwa ingqondo yami ayibe fully convinced ukuthi the old have gone. So the minute uzohlala usho ubufakazi, but the minute uzohlala uyikhumbuza ukuthi mina was once a prostitute, then okusho ukuthi you are not a new creature. Uma ingqondo yakho isakukhumbuza izolo lakho, you haven't stepped of being a new creature. Ngoba anyone who is a new creature okudala kuyadlula. So let us sitshela ukuthi ke kuba bonke abantu abazokwenza ubufakazi abasiyeke bathandekayo basimele kancane ukuthi bona babe dayisa ini babe kuphi. No bathandekayo, we want the good news about the gospel. Uthi from where you were, what God have took you to, what are the developments toward the salvation, so that nabanye bezoyihalela iprogress yempilo yakho. Ngoba uma uzositshela ukuthi mina ngangidayisa point bazothi hayi nami akangizwe lento eyayiziwe usisineni nake ngiyoqala umbona ukuthi ufakazi bakhe kunamandla, kodwa kumuntu ohlezi ke ubona sengathi iyona stepping stone ukuze ube namandla bese ethi nami ake ngiyozama le yanto, then bese yahlehle empilweni. But whenever
You have a vision about yourself. It's easy to understand ukuthi when you are in Christ, you are a new creation. Okudala kwedlulile. Mhlambe ngelinye ilanga soke sixoxe ukuthi why the Bible mentioned ukuthi okudala kwedlulile. When you read the book of Genesis chapter number 1 verse number 26 and 27, uthi uNkulunkulu masenza abantu ngomfanekiso wethu. Uma ungezoba careful futhi uzofunda isiZulu, izothi uNkulunkulu wathi masenze indoda ngomfanekiso wethu. Kanti uNkulunkulu wathi masenza abantu ngomfanekiso wethu. Bese ethi wabadala owesilisa nowesifazane in the same context. So ngamanye amazwi Bishop uzongithethisa ke. Ngamanye amazwi nobody is above others. Because kwathi meqala ukwenziwa icreation wasethi asenze wamdala owesilisa nowesifazane. Wasemfihlo wesifazane kodwa wabadala bobabili. So lento sisitshela ukuthi akekho umuntu wesifazane ufuna besicathalala sendoda because emehlweni kaNkulunkulu we are in the same category. Akekho umuntu ofuneka edatsela iginqi sendoda ngoba emehlweni kaNkulunkulu we are in the same category. Uma ibuza uhlehle nayo bese uthi wabadala owesilisa nowesifazane. And number 2 wakhona bese ethi and he blessed them. Not he blessed him. He blessed them. Angithi sekuyi conference bathandekayo. Hallelujah. Hey kodwa ngathi so lale passage. So ngamanye amazwi lento isitshela ukuthi a woman must treat a man like a king, as the king he should treat a woman like a queen. Because emehlweni kaNkulunkulu siyalingana. That is why I dispute lento ukuthi khona umsindo ukuthi umfundisi wesifazane umfundisi labani. No, hayi abafundisi wesikole. Hayi no, it's not biblical. That's not biblical. Umuntu nje methe dispute indaba ukuthi umuntu wesifazane akagcotshwa. That's not biblical. Because the blessing was and they blessed them and he blessed them. Oh, amen mazala. So ngamanye amazwi sinelungelo koBishop ukucela imali. Ngala. Ngoba sinamalungelo agcwele nokucela imali ngala. Wasuyancipho amen. Mina bazalwane ngaye ukuthisha ngoba nonkosazi wami uthisha. Ngaye ukuthisha ngoba ngangakwazi ukumfihlela amasentshana. Ngoba uphazali wethu sasikuphitha silingana. So uyazi ukuthi khona ingakanani uyicela njalo. Ngoba angithi sikole uyayazi salary yami ngokwe category yethu. Naye yabona nje uyofika edle yakhe ethemba ukuthi eyami uyazi ukuthi sesekhona. Futhi menilingana ngamasalary eyazi ubala nangeyakho ngoba imali ekhona. So ngase ngithi mina ngeke ngiyimele lento. Ngahamba ngaka private sector. Ukuze ngoba umuntu osifazana uhlala umjabule ngikwazi ukufihla ngiqhameze ngithi thara. Manje uzosho kanjani thara esebudget engayo? He blessed them. He blessed them. He blessed them. Funda sisineli. John chapter 1 verse number 12. Who you are in Christ. Now, umuntu omusha ufuneka yazi into ame new creature. Okudala kudlulisa ngamanye amazwi lo wazinhle you are not the same zinhle. And lento kwenza ukuthi sitha sikwazi ukuvaleka amadlelo because siyazi ukuthi no you are not the same zinhle. Who you are. John chapter 1 verse number 12. Who you are. Uqaphela angithi manje siyaqaphelisana laba bathandekayo. Siyaqaphelisana angithi manje siya lapha kwi theme siyaqaphelisana. Khona setholile bathandekayo. Yes. Yeba bonke ababamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Who you are. Laba abakholwe egameni lakhe. Who you are. Now so you understand. Who you are. He gave them power to be called. So ngamanye amazwi uma uqamba ingane uyibiza ngegama oliqambe ngalo. So the minute you fail to understand who you are, then kulula nje ukuthi ugogo mathi zinhle qhamuka uzanele because you don't know who you are.
But the minute umuntu omusha asho ukuthi no, I am a child of God, khona izinye izinto akangakwazi ukungena kuzo ngenxa yegama that is given to him. Uthola ukuthi ngokwe age group ziyamphoqa ukuthi ebe khona, but ngenxa yegama of who that person is, then kuba lula. Siyaqaphelisana ngithi bathandekayo. Genesis chapter number, or say Matthew chapter number 5 verse number 13. Why are you on earth? Who you are and why are you on earth? Uzokwenza la wenzodla uphuthu ufe. Kuphele ngawo. Seriously? Why are you on earth? You are the salt of the earth. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? Oh, bathandekayo. Oh, bathandekayo. Who you are on earth. Ukuba bekuyi conference yomama besoxoxa ngosawuti wangempela. Ngosawuti wange. Ngisho bethi umuntu uphethe iphekela catering unama spices. But usawuti, because that's one of the ingredients that is in the word. Because we are ukuthi uyayo lithi iBhayibheli uMoses wake kwathiwa akakhuluma edwaleni walishaya idwala. Then uNkulunkulu wasemnikeza a certain remedy to calm the situation. But when it comes to salt, usuke khuluma nomuntu uthi you are the salt. So now, why the Bible says that? Because it tells us that you are the people of influence. Usawuthi ufake eqatheni elingaphezulu kodwa ukhari wonke mukwaqoqoza ukhari wonke uzwakala ukuthi there is taste. So if ngempela you understand who you are, then even in your WhatsApp groups it should be easy to preach the gospel. In esikoleni kwi group yakho it should be easy for if you understand ukuthi why you are on earth. The reason why ukuthi WhatsApp wakho kunabangani bakho abawu30 kodwa bekho la, there is a problem with you. Ngoba the bird of the same feather. So yini indaba abangani bakho othomi bakho mekuthiwa kunomgosi qalwa ngawe ubusuzwini ngesigaqa. But when it comes to the influence, we are born ukuthi uyaleka. Why your boyfriend is not here? Why your boy? I need to name wena. Why ingekho la? There is a problem with you. There is a problem with you. How amadoda wafuna ukukholwa? No, bathandekayo. Akakho umuntu ongafuna ukukholwa. But that is how you present yourself toward them. That makes them ukuthi you know what? Ngabe ngiyasangana ekhanda ngekulela sonke. Lo mfazi asesenje. Yeah. But if you understand that you are the salt, everyone will love to uba seduzane nawe ngoba uyazi ukuthi izinto eziseduzane nawe benefit them. Amen. Now. These are just minor ingredients. Bazalwana ngithe sikhonza uNkulunkulu sisober la. Because ama-watch towers they're going to ask us. So if we are not well equipped about the word, we're going to have a problem. Asikwazi ngahlala i-ANC iqoqa abantu. Kukhulunywa ngo-1976. Uyahabulwa. Bayatshela ukuthi obani benzani but la shaya izandla phezulu. Yebo. Bephunywa iphelile into. Amen. Ingakho ukuthi ade sikhonza nomuntu namhlanje ntambama uyemkhipha20. Indoda yakhe isifonile soba yini? Ifonile indoda yakhe. Ayikho into. Angithi now she was not empowered. Ukuthi umusuka la, what you gonna say to them? Babathandekayo. Mina ngihlale ngisho mina ngasindiswa. Ngihamba nentombi yami. Ngihamba nentombi yami ngokuthi uLondi kaNongoma.
bazalwane sasishibize ngempela. Hayi lento yini sasishibize ngempela. Uma eshumayela ubaMpungose, angazi ngafika nini kwi altar. Angithi manje kufanele besuka siye cottage. Hayi kwaze kwasa. Ngibele phezulu ayiphela akazanga yena. Ngilale phansi lale phezulu kwasa. Engafuni ukunderstand ukuthi no I've made a decision. So now if abantu benga understand the power of influence bunzima. Abazala we rather start abazala bezogcwabela le sitting room. Umuntu behlala indoda yakhe should put I think it's the right time ukuthi sibothi senza njani. Uzohlala lapho ubuyintanda engamane ngohlala kamfundisi. Then lapho siyokwazi ukuthi no what we have influence. Ngoba it is a disgrace. Uthi shumela kanjena umuntu ephindele ezolanda indoda yakhe hambe ephinde yokwenza lonto ephinde buye ngesonto futhi so it is so disrespectful of the gospel. Ukuthi sikhonza abantu abayesihogweni. And naye iyuthi phela I-understand lento yesihogo. Bavele bebona ngathi angcono sebese sile. USathane uma ungakwazi uma ungafuni ukuzwa izwi laNkulunkulu, uSathane expose you. Uthi wathi khulelele ngane, uthi uyayeqa vele ngenenye. Vele kuthiwa hawu uSathane wenza njalo kubantu aba-ignorance to the word. So angithi itheme ithi asiqaphele. Khona ezinye izinto ufuna ukwazi ukubona ukuthi no what yebo bengisiza ngemali ye transport kodwa this time kufanele ngibe more vigilant. Asikwazi ngiyaphinda futhi asikwa yabona umuntu lo banenkinga zengane na 13 obani why bathandekayo because we are not teaching them. Only thing that sustain someone is the word. Intshumayelo esayishunyelwa koKhosi amthetha esayikhohlwa kodwa imizwi liyakwazi kuma nomuntu yingakho umbhalo ethi ngiyalinda izwi lami. Nikhona bathandekayo. We must know. You are people. Hey bathandekayo. Esikoleni sakhe akekho nje umzalwane okhonza la. Isikole sizingaka. The staff room dolo khonza unkosikazi wakho kuphela staff room. Othisha banamatafula abo. And the Bible says that you are the salt. So everyone funeka ibhunkule prove to the universe ukuthi I am the salt. Singakafiki nje uNkulunkulu wababusisa wathi yandani siyiqoqa ngelinye ilanga le because the mandate is to multiply and be fruitful. And be fruitful. Bishop ngike ngathi enye izathu othola ukuthi umfundisi urich ibandla liphuwa kodwa ibandla liyakhokha ishumi. Why? Umfundisi hamba ngamajiwe wakhe abazalwane behamba ngamaphansi amathesi. Ngiyabona bathanda ukuthi khona umonakalo. Ukhona umonakalo. You know why? Ngoba angithi mina meskola into ngiyacubungula mina. Mina ngisho ingane ithi baba yazi khona umfana othe uyangithanda. Ngithi awumlethe la. Boy ngeke ngathi ufuna ukuzokunguyisela ibandla lapho. Cha baba manje lo muntu ngiyamthanda. Ngithanda ukuba yini? Umthandelani? Hayi ngifuna ukuzomenza inkosikazi wami. Inkosikazi wami bese ngitshela ama requirements onkosikazi ukwasha ukupheka no clean. Ubani ocleaner kimi currently? Because you can never be in a relationship with umuntu uyakuthanda. No, that is a false attitude. Change asithandana ngoba ngiyakuthanda bese yaphela lapho. Hayi no bathandekayo. Hayi no. Ayike sikhuluma nabantu abasha. Hayi no bathandekayo. Phela lapho. No, kufanele umuntu akwazi ukubona ukuthi no what I've got a business idea. Yazi mengihleli nawe ngiyakwazi ukubona ukuthi wena uzokwazi ukumanagela iprocurement yami. Bese uyabona ukuthi no la ngoba investment. Umuntu bexoxa ethi no what
lapha ekhaya akusekho gogo akasekho ayingeke phela ke mangabulela abazali bakho no ay lutho angilinde ke nami ngibe no bathandekana wena nje emntombini bakho uyibuka esibukweni ugqoka ubona ukuthi wena uyogada ubuzika gogo seriously at this time ngiyabona kuqala mhlambe ngogogo umuntu undwandwe kwakulula bebezela lokho ngoba phela kuqala kwakuthiwa babehluphekela nje inkosi umuntu ethi uhamba ontshontsha inkomo no you must present singakafiki i-business plan mfethu uphila kanjani hayi ngiyi-security mfethu seriously serious umuntu nje obhadle kahle la khona umuntu ongihamba oqoma umuntu emqomela umuntu ohola u4500 uma uphethe u2000 uphuma noplastic aba u2 mase kukhona nawe bese ngempela bazalwane we must worship God with a sober mind and an understanding ngabikho nje umuntu uthi I was blinded by love seriously now manje 2026 engazodlala ngathi mina ngoba lapha kuphaka uthando lapha ufuna ukudla webathandekayo uvela uthatha intombi ngoba ki worship akulo emshadweni akulo emshadweni thatha intombi njalo nje Friday let's go to SDS ibhili yakho 400 and something you get to know each other ngo 400 wena Storm sentombi lesi storm shiya phansi lento you wanna when you must know who you are njalo nje 400 i-bribe yakho 200 u5 kg lento bazali isihlulo ukuglisha ukuthi ikhethi yakhe yenziwa kanjani la kuthenga u2 kg usave 200 kusebenza 200 niyabona imese eniyenzayo empilweni zenu ukuthi ungaqapheli that's the only reason ungaqapheli mina nje I don't understand ukuthi khona umuntu ongaba no 40 years ono 40 years ethi no 10 years of service akanamfazi akanangodosi 40 years ngoba bishop phela ngithi nami ngikhuluma njengengane kule mjolo yabo bishop kuyalalwa that's the thing singakhohlisana nje bathandekayo sikhohlisa kule mjolo yabo kuyalalwa so now umbuzo wami uthi khona umuntu osalala 30 osalala 10 years kodwa osalala 10 years kodwa khongisha inkonyane eyokhohlisa ke nje so bese uthi nje hayi indoda yakho uzulwe hey bathandekayo no we must worship God with an understanding umuntu omusha wamanje manje khona umuntu ongamitha manje kuthiwa khona iworship elimitha manje ama-clinic emangaka ke umisolo sikuhlulile ufuna ukuhlaza mina njengomfundisi sekhona nezinto bathande engagwinywa eyifakwa la ihlala iminyaka wena hayi bathandekayo why are you making this gospel so weak so cheap niyenzelani lento ngoba uma kumithi ingane yakho baba akubi ngayo bethiwa ngamithi ingane kamfundisi angingekho lo sathane eganga kodwa igama selinamathela nami seriously bathandekayo now sekhona nawe mahala uma ufuna istandard sekhona nathengwayo uyawaqaleta kunamakutshukutshu lapha yaqaleka bathandekayo ngempela what gospel are you guys mhloboni umuntu omusha wena oyena ubiza ukuqaphela lento yakho how disgracing umuntu onelisebebiza ugogo ngogogo naye sethi gogo liphela sekugcwele ubhududu lwakhe igama eselijwayelo la ekhaya ugogo naye kuma wakho sethi gogo uyakholwa lo muntu usindisiwe no but we must worship God with an understanding sober mind
sober. Mangithi sober bathandeka, sober. Sober. Sesothandaza abathandekayo. Asivale ngale bathandekayo. 1 Corinthians chapter number 10 verse number 31. Kanti senga beka konke uwe noma bakhona bebabiza ngobakhwenyana mkhwenyana wabami engakhipha ngishiseke mkhwenyana wabami vele livele mtengezela ivangeli njengalento eniyenzayo le yokuchecha mtengezela ivangeli kunomama nje umama ubiza umfana nomkhwenyana efike xoxa ngibona umkhwenyana lapha eplaza in a youth conference bathandekayo we must speak reality. Obaba bebevalelene baba uMandla emesivalele ukukhulunywa into depth. Ubona lento ingane bingayidingi lento le ngoba kusokhulunywa nobaba no mama. Kusokhulunywa kanjalo. So even into the youth yona language le abayaziyo. Ekho umuntu ongahlula ukuthiwa akakwazi ukupheka ini kukhona uTikTok. Kuglisha into ukwazi ukuthi seriously uyakhola lo muntu. Khona umuntu lesi sikhathi osathethisela izitsha. Manje bafowethu kungcono lele ikhumalo ngaleza ikhathi bebe no Hector Peterson. Manje no bathandeka that is not the practicality of the gospel. Khona setholile bathandekayo. Ngishilo ngathi ngeke ngivuthe kodwa sizoyixoxa. 1 Corinthians chapter 7 verse 31. Ngakho ke noma nidla noma niphuza noma nenzani konke wenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Yes. Everything that you do, check ukuthi does it glorify God. Angithi siveke sathi how singayilungisa kanjani ipath yethu sathi ngokuqaphela izwi. So mase siqaphele izwi sathi you must understand why you're on earth. Number 2, you must have a purpose. Noma udla noma ini ukwenzelani. When you come and worship, why you come to the worship, you must have a purpose. Have a life that has a purpose. We're not preaching just to be famous. We're preaching to change the life of the people. You can't just sing because you need to prepare. No, you must have a purpose. Khona abanye abantu abaduduzwa yiculo emzimeni. So you must have a purpose in life. Not just bathandekayo ayikho into la emhlabeni umuntu akayenza nje. Umbhalo weBhayibheli esethi uthi yonke into inesikhathi sayo. So now if you fail to understand times, then uzozube na 50 ungenawo uthuli umngini ulala endlini enkulu. Because you don't have a purpose. Yini ekukhulu umuholo 3500 uhluleka ukuphatha imali uthatha 300 u500 rand uphathisa macela ungifihlele ngoba nithi nifixa uthi uyayifaka ngale kule account yakhe echeck bese xakile phinde ikhuphule futhi. Because angithi purpose imingekho, there is no purpose. So yini ekuhlula umuntu omusha nje you must have a purpose ukuthi no I want to do this but I am failing to do it on myself. Ingakho nje nikweleta ama-weave niwakweleta ama-weave konke weave installment because you don't have a purpose. Uyacabanga lo muntu okweleta i-weave ukhokha kancane ke-weave. Now Nkosazana make wathi Bishop wathi yazi abantu kuyosiza ukuthi angithi phela uhlale le abantu kuyosiza befunda itheku. Kuyosiza abantu befunda itheku lapha ko Victoria. Ngoba ungazi into ka 50 rand efika umuntu ayidayisela 300 because you are purposeless. The people, you don't need money, you don't need a lot of money.
But you need to have a purpose. Ukuthi kahle kahle as I am on earth, then I want to achieve 1, 2, 3 and 4. Asingeke sakwazi bathandekayo indaba yesikheshi saSerafina nje bathandekayo sihle but not now. Not now. Sihle but not now. Now we need the substance of the word. Sesothandaza. Last thing. Asifundeni bathandekayo 16:16 Matthew sesiyathandaza ngiyavala ngale. Ayike ngumna ngivala ngempela kangisho njengoba umdolo balo uthi sengizovala. Ngivala ngempela. How can a young one channel his path? Aphela izwi. That's the only thing. Aphela izwi. You don't need a psychologist. You need to be careful. You need to be cautious when it comes to the word. What is really changed? Mina sengayivala bishop indaba ukuthi umuntu ethandaza nje ngiyamphindisa umuntu. If singamzwanga uNkulunkulu ukuthi uthene emthandazweni ngokwezwi lakhe. Christ, when Christ was uJesu sembuleleka ukuthi kuzokwenzakalani esiphambanweni. Usezwakala emthandazweni ukuthi let be your will. So now uNkulunkulu lithi iBhayibheli kwehla ingelosi samqinisa because wayengasathandazi ngendlela yakhe. Esethandaza ngendlela uNkulunkulu akafuna ngayo. Hence sinabazalwana abasebenzayo that abangachuchumbi because everything is about them. Lithi iBhayibheli umuhana efuna umntwana isikhathi eside emfuna angade pain. Kodwa the minute eseshintsha ukuthi no what the umntwana uzobenefit umbuso uNkulunkulu wamgrant. uNkulunkulu ngabe unayo imali but uyabona uNkulunkulu ukuthi no what the church is not going to benefit. So uma ngamnikeza imali lo muntu ngoba emthandazweni kungaye nezihlobo zakhe. Mengamnikeza imali then the kingdom is not going to benefit. So now whenever you do kufanele ucheck ukuthi wow the kingdom will benefit and uNkulunkulu will grant you according to his wishes. According to your. That must be that is scripture. Those are principles. Umuntu mekushumayeza insaka mvukela eqoqela inganekwane la bobhala u4 ucofa ifone khona uzobona ukuthi no this is not the word. Noma ngabe yipi sermon kufuneka izwi le reference elinyizwe. In an old Bible amaBhayibheli amadala kwakube khona ichapter bese lapha enzansi kube khona amavesi amaningi so that uma intshumayelo ikuphelela lapha ya ukwazi ukwacinga la. The only thing that will sustain youth is the word. When sisakhula thina hey lapha ecovenant kwakuthiwa ubhodla okudlile. Bishop wayethanda le nto. Sesivunisa indoda. Ukukhulekana. Sivunisa indoda evela ubhodla okudlile. So Bishop umwani. Asifiki manje nevangeli. Hence we still standing. Khona umhlabeleli uthi nobody told me the world will be easy and I don't believe he brought me this far not to live. Exactly. uNkulunkulu ngeke kudonsele grace ezokubulalela phambi kwethu. uNkulunkulu ngeke ekukhiphe kulo mndeni ezokubulela phambi kwethu. Khona into that you need to understand about you. Emangaka amasonto wena ukhetheleni and ungayisebenzisi ialtar laleli. Khona into okufuneka ivuleke la ukuthi why am I here? Why am I here? Khona setholile bathandeka. Sengiyavala. Ngiyawuza ukhari kodwa khona simakade. Ngiyawuza ukhari. Manje ukuthi manje khona into engayizwa kahle kodwa wona ngiyawuza ngabe sengiqedile. Ngiyawuza kodwa nguzwa kahle hle. Angathi bayawushisa khona ngizoqeda. Phela into imisha ivela inuke kamnandi kakhulu. Sesivala bathandekayo. Who are you in Christ? Who are you on earth?
how to find a purpose. Says Valangaleni, have a revelation about who you are in Christ. Simon Petro waphendula wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Jesu waphendula wathi kuye ubusisiwe wena Simon kaJona ngokuba inyama negazi yakwambulelanga lokhu kodwa uBaba osezulwini. Amen. Abagcwele basendulo bali hathale logama laba udondolo Masilipha tele loka uzebehle sesiyathandaza. Have a relationship, have a clear relationship who you are in Christ. Lithi iBhayibheli uJesu wayehamba nabafundi, but uma esebabuza ukuthi abantu bathi ngubani, omunye wabafundi waphendula bathi you are a prophet. Bahamba naye but bambona in a different angle. Bonke baneyimpendulo kodwa impendulo zabo ayisinasi isambulo. Ubona ngani ukuthi umuntu omusha akanazi isambulo? Every time when he does things ufuna ukimitate abantu because akanazi isambulo ngaye. Ufika ingane isibeka isithombe sika Beyonce because akanayo revelation ngaye. Into ayifunayo ukuba uBeyonce. Lithi iBhayibheli uMpetro esephendula uJesu uthi you are the Son of living God. The revelation. The revelation. Lithi iBhayibheli uma uJohane eyibathandekayo ebhabhadisa abantu bese kuza uJesu, a human being was approaching him. Kodwa sizwa uJohane bathandekayo, have a revelation of who you are in Christ. Ihlabathi into likutshela yona izolo, that is not who you are. Indlela ophila ngayo kini, indlela ostruggle, that is not who you are. That is not who you are. Lithi iBhayibheli wahlehla uJohane waya ku-Old Testament. Hey bathandekayo, ingakho ngithi umuntu eshumayela engaqedi nge-Old Testament, there must be a revelation because the Old Testament is a shadow of the New Testament. If reference scripture yakho ingaveli kwi-Old Testament, then sinenkinga yentshumayelo yakho. Sinenkinga yentshumayelo yakho. If revelation ingaveli, Isaiah uthi walinywa babonaka kwi-New Testament ukuthi iBhayibheli wayilinyiwe. Yabona into yamaviyo emamovie eni lithi uthi umbhali wayengenasimo sokubhekeka. Sikho-ke lapho iBhayibheli weza uJesu, a human being coming. Uzwakala uJohane awubathandekayo ethi bhekani nanti undlu elisusa izono zehlaba, abantu bazi ukuthi kwakufuneka buze undlu. In an Old Testament, have a revelation of who you are. Uma uzoqhubeka uyiphatha ngale ndlela oyiphatha ngayo, you're not going to see the better of you because ayikho into oyibona uyona. Have a revelation of who you are. Uthi Paul
Cela sisukume sime ngenyawo. Uthi Paul anazi yini abagijimi bonke uma begijima basuke bonke bebheke emgomeni. Bonke basuke bebheke emgomeni. That is a discipline. That's another angle of a discipline. Bonke basuke bebheke emgomeni. Comrade Marathon ubuzwa top 10 usuvaliwe. Kodwa kukhona umuntu osadlula ePinetown ubona top 10 wemuntu usuvaliwe top 10 kodwa lo muntu ozonjani bathandekayo. Have a revelation of who you are. Yes, iqiniso lithi you have tried une gap year and uzamile ubonile na uzamile and now iqiniso nawe uyabona ukuthi uzamile and akwenzeki. Kodwa uthi Paul they keep on running because they know ukuthi this is not the finishing line. Ngokomthetho futhi abantu baya give up mase kumenyezelwe ukuthi usekhona oseyishayila intambo bese ethi what is the use. Ngenxa ukuthi banegoli ukuthi noma ngingangawina kodwa mengifikile. Kanti youth yethu yini yona? Yini yona youth yethu? Yini yona? Umuntu eseyidele ethi ngoba vele nasengizeni ingane eziwu4 vele into yomshado ayi ngeke isangilungela mina. Why? Yindaba wena ungabunawo umgomo. What type of a Christian are you? Umuntu ekhulume enekethi hayi vele imsebenzi ayikho. No, bathandekayo. That's not who you are. That mentality ayipe ngoba namhlanje uthi umungena kuma website wa there is a positions available. Kodwa khona umuntu omusha oshunyezwa yithi ethi ayikho imsebenzi ingakhohleze emakhaya. Lapha something namangane ngane eziwu4. Phase kahle but azithola ngikona. Ngathi ngifuna ukuyitest. Ngathi akuthenga oflower, kuthenge nama-chips ngifuna zodayisa beyifunda khona egate. Ngifuna ukutest ukuthi bayifuna yini lento. Kwathenga. Yathi enye ziyangihleka ingane. That is yangihleka ingane. Last week uprincipal waseMandla kaZulu wasethi emfundisi nengane yakhe ekhona lapha yana ngiyocela ilekelelo admin. Yaqhubeka yadayisa egate. Yacela ilekelelo admin. Yasuka ema-chipsini dayisela isonto. Ma-chips esonto dayisela isonto. Sonto la mhlambe ningaka bathandeka mhlambe ningaka lincane ningaka. Yadayisela isonto. Namhlanje hlala ediskini manje. Printelo thisha ama-script. Yes. You are not what you are. Lento yokuthi umfana waphika ingane, that's not you. The devil was trying to silence your powers. Lento yokuthi you are from the poor family, no, that's not you. Wena unjalo. Usathane wayizama ukukuthulisa. Ngenxa ukuthi lithi iBhayibheli, I know the plans. But the plans not to harm you but to prosper you. Usathane lithi iBhayibheli wayekhona emhlanganweni wabantu bamadoda kaNkulunkulu. Wayekhona. Usathane uyawazi ukuthi uNkulunkulu uhleleni nawo bese yakuhlebela ethi yini njengoba indliwa. Ngoba wayekhona kuhleza now ube discouraged. Have a revelation of who you are. Dweba isithombe ngawe kusasa. Dweba isithombe ngawe kusasa. Kusasa stop bathandekayo. Nina esenatetinga stop testing kwabwengane. Bathandekayo ingane ziyakhula emlolo wasathane noma ngangayondla. Ngeke uphuma nje lento yokuthukana naye WhatsApp. But when the time is right, ingane yakho yogqoma ebanteke Adidas no anti bayo la bese befenda intombi entsha udlule khona nayo. Udlule ibambile bese bethi hayi ukuthi uqomile cha. Wama noNkulunkulu nezwi, uNkulunkulu wasekubhekelele. No, have a revelation of you are. Umntana wakho umtshele usakhula nje ubaba wakho wafa. Ekhule kanjani? Uyazi into emnandi wabathandekayo 80% wama graduations eThekwini. Fe ube ingane no ma wayo no aunt wayo
babuwayo uphi because babona ukuthi what indaba okuncane nomfana it's not gonna help. Alikho isonto akekho umfundisi ongeke kwazi ukungenelela esimeni somntwana wakhe ebandleni umntwana wakhe faithful in the church. No, sometimes you don't need your money. Ukwazi nje ukuthi not uma kuzolungisa izitulo ingane kaMthiyani yafika ilungisa izitulo and siyayazi uma kuthiwa kuzolungisa i-draping ingane kaMasibanibani yona ilungisa izinto. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Iphuphumani leyo nto abathandekayo. Phumani. Have zibone kusasa. Ukikizela ingane yakho baba owayiphikisa eswini ukikiza graduate. And uyikhumbuza ukuthi ulana nje ile yamana semajaldini. Uyabona ama chips okwatshontsha iwona ama chips akubeke la. Because we have a revelation of who you are. Lokho ikhona manje akukhona njengomuntu omusha. Noma ngabe ukuthengela idatha webathandekayo kuya hotspot ama stop yabona nje ethi ngifuna uku-apply hey woza la ngizokuthengela amadata ngizothenga idatha bese angithi ufuna idatha loku-apply umuntu ongenayo revelation ngayo he falls into all traps of life because akazazi ukuthi ubani. uNkulunkulu uyamseka umuntu omanezwe. uNkulunkulu uyamseka. Uyothi uyadlala nawe ukuthi iqhwasha yini into enidlalayo eHollywood uthi ukuthi iqhwasha kwawena ungaboni ubona indlu ngathi yawa kanti uNkulunkulu usekukhumbulile. Kodwa those games owadlala in the presence of God iBhayibheli bazana is a principle of God. Uthi uNkulunkulu angeke umyeka ophathaneze igama lami. Sometimes ezinye izinto you are not being cursed. It's because you take the word of God very carelessly. Very carelessly. Namhlanje unathi kusasa uyamadlazini, kusasa unentambo, kusasa amanzi, kusasa zikipa. Bese uNkulunkulu my principle. Ngabe nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Uqabeka ukuthi ngoba manje ngiyanikela because you don't know who you are in God. You don't know who you are. Thina bakwadlala ngathi bafundisi. Yabona abafundisi ekwadlala ngathi. Enye ingane bazalwane sahlanganisa nokhokho banyana. Yahamba yathola umsebenzi agwaza abefuna 7.5. Yawuthola umsebenzi. Yalova esontweni wathiwa ayikise emakhaya eMandeni iyobonga umsebenzi. Ayingangivutha. Kwathi siphuma nje konzeni ungesonto umsebenzi kubo omalumbabo safica bedakwe bebema. Kwathi wasekufika umfundisi sicela naye